Ningizimu Afrika nebenkashana kamenzi yaphuza umlanzi angameva ngibingelele kuphi nakuphi la kufinele khona leli phimbo njengamanje lo omzwayo njengamanje ubaze untuthuko wakhuma lo bathi ilas bona amagumede ngana kwethu ke mangabe usemusha ngizophinde ngicela usubscribe wakhohle ukukhomenta nokulike kanjalo ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke nganza kwethu ke niyazi ukuthi manje kunesikhathi sokulethele zona indaba ezona sithi ezihamba phambili manje sibheka udaba okuyilona lihamba phambili lo umsakazo ukhoze FM ungizwe umculo sevele ke wasifaka zonke enyameni umculo amaskandi okhiphile njengamanje laphana noma uzokhipha unjoko kulandela ukuphuma ke kwe-CD promo la okukhona enengoma embili ngizokwanda kakhulu enganza kwethu kodwa ungizwe umculo ubeke kanjena ngikathe xaka ingoma kanjalo no music video walensizwa unjoko ngempela bafowethu kanti ngempela labo bafana onjoko bafuna ukuyiconfirm lento abasolwa ngayo nanga sethi uyiqanda le Grootman ay bona umuntu oqucula amasimba kanjena ay umkhaya mina ngiphoqele mina umkhaya ay uthi akekho lo muntu odlala uKepetheke lapha yabona nje ayi ne music video yakhona into efile into low budget kade bafika emculweni bayithola imali bayidla nezifebe bangaganwa bangakha abangenza lutho nje balandelana nomfana omncane manje ngiyazi mina lento lena ngempela ukuthi isho ukuthini ngempela ukhona umuntu ongazokhuluma umsangano kanje nofana bebeshaya into yomhlaba futhi yabona hayi futhi yabona ngeke hayi upoison lo owenziwa ufa lapho hawu akashaya ngisho on goal egcekeni ayi madoda unyoka hayi impi ayi ngeke bafana bakithi ngeke yabona izingane zikaShobeni zine talent elisimangaliso futhi tefana nazo ikhule zimele bese zingahambe encika ukuze zikwazi ukuthi into yazo iqhame kahle ingabi namabibi eceleni ngoba ukuthi uthola ukuthi khona isidalwa sakhe nje singayifuni into eyinonsense kodwa manje yena uncike kuyo manje ke ayimfetha funqama ngayi lutho nje uhlulwa yini unjoko ukuba creative enough ashaye into eyenziwe Osminoff mfethu beshama rush hour i-creativity bethi babe khona bedla impilo ngedlozi labo noNkulunkulu basaya kude konke lokho liphi ipeni kubaculi iqanda le Grootman ayi angiyathemba uzwelwe ingane kwethu ukuthi ke ungezwe umculo okhulume kanjani ngathi khuluma ke laphana ke ngo-music kanjalo no-music video wensizi hobosha unjoko umfoka mbambo kakade ke engakolunye uhlangothi nawo unjoko akazibeka ngaphansi bese ebuya naye ke ngo live lapha neziphendulela kungizwe umculo asho nokusho ukuthi ke akasayithandi lento eyenzayo ngoba kade eqala lapha ke kuma album amadala lokuthe emgxeka ke lapha kuchaza nokusho ukuthi ke mangabe echuba kanjena ke umphuca isinkwa ngoba baningi abantu abazoluza ukumsupporta ngenxa yokunakwa ungizwe lapha nakhuluma izinto ke ezingekho zinhle nayo ivithi njoko esikhalela kungizwe ampixa nawo wonke amagama enhlamba ongawacabanga ake ngibingelele sizwe sakithi lo bingelela unjoko okuzaleka ke ngizaleka lapha endaweni yaseNgandla emshisandle kungumathe la ngazalwa khona ngakhulela khona ngenhlonipho futhi nangayo yonke indlela ongayicabanga njengoba ngihlonipha nje ngihlonipha wonke umuntu okhona emhlabeni ngiyumculi ke okuyisiphiwo ngizothi isiphiwo sami ngoba ngiqala ngokucula sengimdala nje ngikhulele khona nengikwazi ukwenza nenginakho noma ngabe kuthiwa kudelelekile kodwa ngikuthole ngawo umculo akaze ngisebenze mina shuthi nje kwakubizo ngikhule ngaka nje ngikhulela khona akaze ngibe nazo futhi inkinga ngingena kule video nje bafuthu ngazale video kusebusuku kodwa ngihlushwa isimo sokuthi akulaleki mina ke emculweni ngijwayele inhlamba zakhona
sifikele kuzo sayijwayela nje ngoba ezinye zakhona ziyasikhulisa ijwayelekile ezisikhulisayo nje nezihlalo ezenza ukuthi ihlale si-relevant ngaso sonke isikhathi. Cha ngena nje lapha abafowethu angithokozile ngevideo ngabe ivideo ngabe yini kangizwe ungizwe bafowethu ibhlungu lento ayenza kimi akayiqali manje nango-2020 umuntu ebengimhlonipha nango-2020 wayenza lento mangikhumbula kahle kwakuzophuma i-album yami ethi Isiziba wayihliphiza ingakaphumi engayazi nokuthi izothini wayihliphiza ngicabanga ukuthi kwakuyi-CD prom wayihliphiza ukuthi nje kube yinto ephelayo thema iphuma i-album kwayinhlanhla yokuthi-ke umuntu akwenze ngendlela asikefisa ngayo yaduma ingoma yethu abangamelo yadla abantu kodwa yathatha isikhathi ngoba abantu babebelieve kulokhu ayikade kusho. Namanje ngifica ngisesimeni la ngikhiphe khona ingoma ezimbili futhi abantu abaningi bengakazi nokuthi ngithini ngicule ngoCapitec okay kuyindlela yokucula ngendlela umuntu ocula ngayo bagxekayo bajabulayo kodwa futhi i-outcome yokuthi ngizothini ngempela kule album akekho umuntu okini nokhiye ukuthi ngizothini akekho nje osazi ukuthi nje uzocula thini kuseyilawo mazwibela nje ingoma ezimbili kuyingomeni eziwu-14 kanza kwethu lento yenziwa ngizwa ingiphathi kahle umuntu ohloniphayo sengithi angisho manje ayingiphathi kahle ngoba akaze ngibe nakho ukulwa kokudlala naye kodwa yena akukho ukulwa okudlalayo umayelwa nami ulwela ukuthi manje ungizwe ngaso sonke isikhathi uzama ukubulala mina ungizwe einganeni zami nasemndenini wami ufana nomuntu othatha umkhonto ezongigwaza ngihlele ekhaya ngisho emndenini ngisho ihlotsheni ngoba lento ayenzayo ayinhle. So mfowethu sengithi angizoyikhuluma lento ngizwe ukuthi lento yenzayo mfowethu ayingiphathi kahle angazi ukuthi ngabonani uma ngale mhlawumbe kunecala ungitshela ukuthi la ndoda wangona wenza u1 no 2 angikhumbuli nangelodwa ilanga ngikona mfowethu mina abantu angiphila nabo nabantu abangaziyo bangazi ukuthi umuntu oyihlonipha kangakanani noba hlonipha kanjani abantu nobazisa kanjani abantu ngisho kude ngikhuluma kabi ngithukayo nonjani akurongike ukuthi abantu bengakuzwa uma bengayizwa into oyenzayo ngoba sicula nje asiculela ukuthi sithandwe yibona bonke abantu siculela ukuthi abanye abantu basithande abanye futhi bengasithandi ngeke ke kwenzeke ukuthi uthandwe yibo bonke abantu. So ke lento ayenzayo ungizwe ukuthi azongikhuluma ngingaze ngisho lutho kuye ngingaze ngenze lutho kuye naqale wangigubha ungizwe wangigubha uba ngize ngigcine manje ngingasazi ukuthi lo muntu ngiyamhlonipha kodwa manje wangigubha wakhuluma amagama okuba yena yonke into ayenzayo mayikhuluma ngami kusuke kuqeda ngami uzama ngayo yonke indlela kube kuthiwa kuyangaye mina ngaba ngisa exist mina ngizwa akaze nginaki impilo yakho njengoba nje impilo yakho kade usubuke kuumuntu ongcono emphakathini waphinda futhi wena ngokuba yilento iyona wabuyela kulolu taku okulo njengamanje akaze mina ngize ngiyinake leyo nto uyabo abantu base bekumukele bekuthanda mfowethu waphinde wayibuyisela ngalendlela oyiyona akazeke futhi ngihambe nginaka usizo lwakho mina onalo njengamanje ukuthi ngizongena empilweni yakho uma ngihluphekela mfowethu nginosizo lwami akunankinga kuyeke ngihlupheke mfowethu kodwa musukwenza ukuthi uzothatha iphalishi lezingane zami wena njalo ngaso sonke isikhathi ufuna ukuzolona ingoba ngenzani kuwe kuphi lokhu mhlambe ke okubo okuyisona engakwenza kuwe nokubona ukuthi kufanele ukuthi wena ngaso sonke isikhathi ulwisane nento yami engiyenza akaze ngunaka ngisho uyazi ukuthi ngihlonipha kanjani kodwa lento yenzayo mfowethu ayinhle kahle lokhu ngifuna ukusho isizwe sizwe ukuthi inhlonipho enginayo ngawe mfowethu iphelile futhi ngiyafisa ukuthi sihlangane ngoba la siyohlangana khona uyobona umuntu ongazange umbone uma ukuthi kufanele ukuthi ngife noma kuphele ngami emculweni ngiphelele ukuthi bengilwela ukuthi wena uyangibulala kuzokwenzeka lokho mfowethu angifuni uqamba manga akaze ngibe nayo inhliziyo embi kodwa wena kukho kube ngengikwenze kuwe manje ubona ngamehlo ngibonana nawe ngoba lento yenzayo kimi ayimnandi futhi angifuni ngoba akaze ngikuthwinte mina akaze ngikusukele akaze ngisho lutho funa wazi ukuthi ngizwe wena uyisitha sami sokuqala mfowethu kulento yenzayo ngoba akaze ngenze lutho kuwe msunu kanyoko ayikho into engayisho kuwe malebe kanyoko lento yenzayo iyangicasula mfowethu funa ukwazi ukuthi mina ngiyindoda mina futhi la siyodibana khona ngebumile utshani mfowethu ningixolele makukhona la ngikhuluma kodwa into iyangihlukumeza emphakathini
ngoba akukho engangakona ngizwe mangicula mfowethu ngingaculeli kahle ngiyeke mina kade wasangithuka abantu bahlala besithuka mihlana mala kodwa lokho kwenziwayo lo uthi athi mayisexakile empilweni afuna ukuvuka ngathi ngamagama abantu ibhlungu lento yenza ibhlungu lento yenzayo ibhlungu lento yenzayo ngiyindoda nami nginezingane njengoba nawe unezingane la siyodibana khona mina nawe mfowethu angifuni uqamba anginawo usawubona wakho msisulu kanyoko angenze ngibe nawo nje usawubona wakho ningixolele la ngibunye wakho lento akaze angisuyi umuntu ohlonipha kabi hlonipha wonke umuntu okhona mina emhlabeni engikwenza uma ngakuthandi wena kuyeke nje manje unake nempilo yakho ngale ndlela ophila ngayo akekho ufuna umuntu okuquestion akaze ungizwe ngiquestion indlela ophila ngayo ngiyindoda mina nginezingane nginomndeni nginomfazi lotha nginayo nginayo yonke into ngayo enelisa mina nengamandla ami kodwa akazungizwe mina nginaka into yakho ngiyakucela futhi phuma kimi ngoba mhlambe soba umlando sobabili la sodibana khona phuma kimi sisunu kanyoko